Khona ngizophetha ungakahambi. Awu, ingabe kukhona yini okungalunganga? Uyakhumbula nyakenye ngithi ngibone umuntu esibhedlela. Ngamfanisa, kodwa ngehluleka ukumkhumbula ukuthi ungubani. Oh, usho lo wathi wayelimele engozini yemoto engaziwa. Ngaze ngathi awuzami ukumchaza kodwa sehlule ukuthola ukuthi ungubani. Nangu lowo muntu. Sakhiwo. Awu, makalinde kuhle. Uyangisinda impela lo mthwalo wenu. Niyazibonela nani ukuthi ngiyazihluphekela. Ngiyithwele kalukhuni kabi. Kulikhuni kabi ukondla indoda elokhu iginqika endlini. Isonge izandla, ibheke ukufunza njengomntwana. Sengithanda ukucikeka. Ayikho enye indlela, yikho nje ukuthi ucikeke kwakhoza. Hawu sawubona makhoza. Yebo. Sibonile bephindade. Hawu kuhle. Usikhipha nini isibawo sakho? Asuka. Sizoyishisa le ndlu yakho. Abale. Angisakwazi ukuyimela le nto. Kuze kube nini? Kuze kuphume izwi lendlunkulu lokuthi kumele kwenziwe njani. Kungenzeka athinteke njengoba esengenile amaphephandaba. Bosh, usho umama lo ngizalayo. Sengibona. Kungenzeka. Hayi. Mina angiboni kahle. Ngoba nobaba omncane selokhu wahamba lokho lokho akaphindanga wabuya. Kungenzeka ukuthi wadinwa yizinkulumo zomkhulukazi wakhe. Nami ngiyasola. Nami sengiyesaba ukuya ekhaya ngoba ngilokhu ngifundekelwa ngokuthi ngihlangene nobaba omncane. Umama impela angimazi ukuthi ungenelwe yini. Impela imali lena imenza phambane. Engani imali sisho senu. Nami nangingibalisela nithi angithola ngelutho. Angenza umuntu. Hawu baba kaLindo, kanti awukhohlwa? Ingoba ngaphatheka kabi. Kwayona lowo madlana abakunika yona kwala kancane ukuthi ngiphindisele emuva. Nganqandwa ukuthi kwakungeyona imali kamamakho, kwakuyimali yesabelo somkhwe wami. Yayingeke ingene lapho kwamagubane kuba kwakuyimali kamamakho. Uyazi ukuthini? Usakhuluma ngaleyo mali, kunento engihluphayo. Uhlushwa yini? Uma kungubaba ngempela lona, sizokwenze njani ngezinto esabelwa zona efini lakhe? Akuhluphi lokho, umbuyisela zona. Kanti sazeba yini? Angithi sazinikezwa zona ngokomthetho. Iqiniso, ngazabelwa ngokomthetho. Kodwa-ke uma ngabe nguye ngempela, kufanele nenze nimbuyisele zona. Ningalindi ukuthi nize nibizwe enkantolo. Engabe kozuza umuzi kukhona yini okuyobe kusatholakala? Kulula lokho. Kodingiswa sona isitolo bese iyabuya imali yakhe. Engabe siyobe sisekhona yini? Noma uyobe sasiphuza wasiqeda? Ngathini? Ngasho kwasekuqaleni ukuthi ukudlala ukuba usibala athenge isitolo. Manje Ngena! Awu kanti uwe sibali. Hayi mina sibali sami. Kodwa ninjani? Saphila sibali. Awusenge sibali. Sasajabula-ke namhlanje sivakashele uwe malume alindo. Kazi sigezephi? Hayi. Angivakashile dadewethu. Ngithunyiwe. Umama uthi mangizomlanda. Ngempela uzomlanda sibali. Kunjalo sibali sami. Angikholwa. Kubuye kwakhala nyonini. Kunjani ngesiphuzo sibali? Awu ngiyabonga kakhulu sibali sami. Ukuthi kuye kwathini kuphi angeke ngazi dadewethu. Nami ngizwe nje uma esho khona kwayizolo ukuthi kufanele ngizomlanda. Ngiyasola ukuthi uwenzwe yiwo amaphephandaba la asuke ayithatha isakaza le ndaba. Bazasebenza ke bona amaphephandaba. Masingabe sisachitha isikhathi. Nami senza amahloni ngazi ukuthi ngizobaphendula ngithini abantu abangibuza ngayo. Nami ngizoye ngiphumule. uMakhoza. Ube sengiqedile. Phatha phatha, uselapha. Iy'nkambi, ufuna ukwenzela umhlongo itiye. Phatha phatha, impuphuke manje. Ufuna ukwenzela umhlongo iyambazi. Wana kuphela usefile indlala. Phatha phatha, insipho-ke manje. Ufuna ukuyothi gqubhu gqubhu. Iy'dwejana ekamhlongo. Wanakho angaze abe ney'ntwana umuntu wabantu webantu. Phatha phatha. Nakubeza. Usangaphi? Nakubaba. Kuba ngabeza Awusabuza. Ngena. Sanibonani. Ninjani la? Hlalani phansi. Oh, sengathi sikhona. Siphi? Yikho nje lokuhlupheka kusiphethe. Mama Sibongile, lo uzuzimuzi umfowethu. Usezolanda ubaba. Kanjalo nje senizomlanda. Anikhulumi lutho ngendleko zami. Ngondla, ngiwasha, ngenzani. Kwayona lendlu ngikamasipala kukhokhwa intela. Phela mama Sibongile, lokho akuhluphi. Wena shono nje zonke iy'ndleko zakho. Sizokukhokhela zona ngomoya omuhle. Sibonge phela ngoba usizile wasiqoqela ubaba. Kanti mama kaLindokuhle ngeke ngize ngibize kangako. Njengabantu esakhelene nabo. Kunjalo nje lo mhlongo ngimthathe ngoba ngizwela. Uyazi ebesefana nje nomfowethu. Uzongisiza mama kaLindokuhle. Mhlongo! Mhlongo! Bafikile bazokulanda. Babazi. Mkhwenyana. Sasimuzi. Kuwe lona. Yebo. Imina baba. Sasimuzi. Ngilahlwa wuwe. Cha. Angikulahlile baba. Kude kumenze yena ukuthi ingqondo ilahleke. Mhlongo, Mhlongo, sebezokulanda. Bazongilanda. Namhlanje uyolala emzini wakho, awujabuli? Wothi ngokulungisela impahla yakho. Besihlezi kahle nawe. Wobuya phela uzosivakashela. Oh! Ungebe. Wese usazokufa isisu. Usazobuyela izidli zotshwala. Kanti bese kunqamukile. Hambe kahle Njomane. Usikhumbule embusweni wakho. Asambe. Siyahamba noma qha. Awu wahamba nje manje. Sengizokufa yindlala. Usamkazi imali ngophinde ngiyitholele. Oh, Ehambeni kahle kodwa. Tholile, Yebo ma, nanga emotweni. ngena emotweni. Sisimusa, mthathe umise kule room esesitolo. Amaphoyisa labheka athe azolungisela. Thandi, ngiyabonga. Kodwa mama ungayenza kanjani into embi kanje? Bona abantu bazothini ngale nto oyenzayo? Awusazenzisi ngisho ukuzenzisa nje. Babazile, umuzi wakho ubheka bakubani. Yilapho okungalawula yonke into oyithandayo ungaphikiswa umuntu. Hayi lapha kwamhlophe. Lo muntu okhuluma ngaye kangaka ungubani? Ungakungitshela? Ngiyakwazi. Uthi mina-ke babazile, angimthathe lo muntu ngimfake endlini. Hawu, uyazi ukuthi uyangihlolela. Uyazi ukuthi uyangihlolela babazile. Kwanele ukuthi ngimthathile lo muntu ngamfaka endlini esitolo. Uma ngabe ubona-ke wena ukuthi awuzwani nalokho, hhayi-ke usungamthatha wena uyomfunela indawo lapho uzombeka khona. Pho manje benimsuselani kaNgobese uma ngabe nizomphatha kabi kanje? Ngoba sifuna ukuyithola kahle indaba yakhe. Uma ngabe sesiqedile-ke siyokubiza uzomthatha. Ngempela impela mama, umphatha kabi kanjeni ubaba? Nansi inkulumane la. Uyihlo lo. Ngakho njalo ngoba useluyihlo. Usukungicasula babazeli. Akufe muntu la ekhaya. Uyeke ukuchiphichiphiza la. Uyosola mama kodwa ngale nto oyenzayo. Ungalilahli ithemba baba. Mhlawumbe ukhona umzamo ongenziwa. Kunjani ukuthi uhambe uyobona ummeli uNtshalintshali? Hleze kukhona into angakucebisa ngayo. Asibonge iseluleko sakho ndodakazi. Nami kuzomele ngicabange. Ngihluphe ingqondo yami. Kuningi engingasakukhumbuli kahle. Yonke into ibe sesifubeni sakho. Ingaveli ezindlebeni zikamama. Konje yena uke weza ukuzokubona. Ungibonile. Ufike wangibuka. Wanyipha. Kanti akaze wangibona nawamadala ejudeni. Ibuhlungu lento ekuhlelayo baba. Kodwa mina ngizote ngivela ngizokubona. Uma kukhona into ofuna ungazisa yona, ukhona umamncane uThembeni osebenza khona lapha esitolo. Unenhliziyo enhle kabi. Kulungile. Ngizokwedlula kuye. Ngimcele baba ukuthi akazihluphe ede ezokubona. Akwenzele yonke into oyifunayo. Usale kahle baba. Ngiyabonga babazi. Ungethusa siqwala. Akutshela ukuthi ungabokusa la ubothumela. Kunomsebenzi ojahekile vele. Ngena endlini. Khuluma usheshe uzohamba usidonsela amanzi ngomsele. Nginomsebenzi. Wavuka uzenzele esitolo. Ingani wathi wena ngimyena? Angisho izizumuzi. Ngisho ubaba wakhe. Baba, owafa. Kunomxhaka lapha. Wazama ukuzenza yena. Uyaphazamisa. Kumele asuke. Uyayazi imali siqwayi? Shaya itafula. Nangu uhafu wayo. Iyophelela uma usuqedile umsebenzi. Ayiphelele. Uma usuwenzile umsebenzi. Yazi la uyongithola khona. Hey, woza. Asamba. Sheshisa, sheshisa. Yilapha-ke la kulele khona indoda yami. Nawe uyazibonela nje. Ngachitha izimali ezishisiwe. Nalapha ekhona uNjomane. Uyabona nawe ukuthi ngamenzela yonke into ayifunayo. Ngamenzela konke okusemandleni ami. Inye kuphela mina into engiyilindele kuyena. Ukuthi abe yidlozi elihle kumina. Solomon zakhe Mhlongo wazalwa shona Kwenzenjani? Uyazi ukuthini? Ngeke ngamkhombisa ithuna likamhlongo. Wavele wawa phansi, waquleka. Ngize ngacela labantu abamba bangcaba ukuthi bangithwalise yena. Khona umshiri banapho man. Abokudla kwegebengu. Mike, abantu besebethini ngoba bangibonile ukuthi bengihamba naye. Sasho lutho. Mina ngoba sengikhuphule umfuzo wenza umsebenzi lo. Mike, lalela. Uthi phela ugwema nje iy'nsukwana ungezi la. Khona abantu bengezokusola. Sala kahle ngizokubona kusasa. Ngize ngale ndaba yokulahleka kwami. Kwaze kwanqatshwa omunye umuntu endaweni yami. Kwebiwa nefa lami. Manje uthi masenze njani Mhlongo? Angazi. Ngicela ngazi kuwe njengommeli wami. Isimo sinjena-ke Mhlongo. Okokuqala nje ngifuna wazi ukuthi ifa lakho labiwa ngokusemthethweni. Ngokuphuma kwe-death certificate nami ngakwenza konke okwakushiwo yiwili yakho. Ngingasho ngithi ngokomthetho banalo lonke ilungelo lakho konke owababela kona ngoba phela besikwazi ukuthi wena sewafa. Njengoba ngisaphila. Ngingakusiza ngalutho. Kodwa-ke ikhona imizamo engizoyenza. Yize izothatha isikhathi eside nemali. Ngingaze ngibe nemali yokukhokha uma ilungile le ndaba. Ngaphandle kwaloko uyabona ngiyihlwempu. Uma ingalungi? Hhayi akusenani. Ngizozama konke okusemandleni ami. Thembeni, sisi, ufuna ukukhuluma nami. Ngilalele sisi. Angizwani nomuntu oyinyoka. Angizwani nomuntu ongidla ithende. Ngenzeni sisi? Uyangicasula. Ulokhu uthi sisi sisi sisi. Uyangicasula wena. Kusobala ukuthi uyangizonda wena. Uyanyanya. Ulisisi kumina ngendlela eyiphansi. Hawu sisi. Awuqedeli naye. Ulisisi. Angithi usonkanisa wena. Hlala phansi. Dadewethu, angazi ukuthi ngenzeni kuwena. Uyazi ukuthini? Buza kahle. Uyabona namhlanje ngifuna ukukutshela ingcaca. Iy'nhlamvu zikabhoqo. Ngangithi ngikwenza umuntu ngisusa le ekhaya kaNtuthu ukuthi uzohlala nami. Usebenze esitolo. Ukwazi ukuthi uzicoshacoshelwe nayo iy'nhlamvana zokuthi uzondle nokuthi ukwazi ukuthumela imali ekhaya. Chithe imali yami eningabi. Ngikukhuphula ngikuletha lapha ekhaya. Uzange uze usungizwe ethembeni ngithi uyikhokhe leyo mali. Ukudlula lapho.